Hello, hi everyone. My name is Noma Gukumsomi and welcome to my YouTube channel. I want. Akangapho. Nenkani ke bona. Uthatha ngokhathi. Usukhiphe ikhadi Sengifikile ke emaphetheleni ohlelo lanamhlanje. Ngisaqhubeka futhi nokudlulisa ukubonga. Ngiyanconcoza. Ngiyacela futhi ukuthi nakho konke okuhle engenzela kona nikwenze nakabanye. Sengivala amazwi engiphuma ngawo awokuthi ngiyacela ukuthi uqhubeke wande. Ngiyacela ukuthi uqhubeke wandise ukuze nawe phela ukwazi ukuthi wandiselwe. Ngiyathokoza. Emakhosini, thokozani.